Jesus. Gaga lo sothanda nanaye kho nala nakho nale Thank you, Jesus. Ooh. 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 Ooh.
uyathandana naye shalo sonto khona lana khona la khona le Oh, Jesus. singahlala phansi ebukhoneni bukaNkulunkulu. Jesus nongithanda kangaka Hallelujah. njalo sonto khona lana khona le khona lana khona le Thank you, Jesus. khona la nakhona le Thank you, Jesus. hlaleni phansi bazalwane ningivumele shumayele kafushane. khona lana khona le khona lana nakhona le Hallelujah. khona lana khona le khona lana nakhona le. Woo! Thank you, Lord. Lungile uNkulunkulu. Ngibingelele bathandekayo sobaba, my father Bishop UPP Buthelezi noma Ntombi baba. Ngiyabingelela ba bishop bonke abakhona i-fivefold yonke. Ngibingelela ibandla lonke lika Kristu. Bekina umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba nasenkosini yethu Jesu Kristu. Amen. No baba wami bazalwane kade sehamba lana. Lo baba kade hamba lana lo mdala usazobuya umbone. Yona le ndoda yangizala ngevangeli. Nangwe emuva uhleli nesalukwazi sakhe all the way from Mandeni. Ubaba saphumile bazalwane khona into ofanele ngisho ekhona. Soba ukhona baba sehlela la emva kwami. Baba wami. All right, baba ngiyabonga. Indaba yami imfushane kodwa ngivumeleni bathandekayo ngidlulise amagama okubonga. Baba ngiyabonga ngibamba ngezandla zombili. Ukuthi ungisukumele ngalendlela ungenzele lo msebenzi. Ngiyabonga kakhulu. Ngizobuye ke ngiwasho lamazwi okubonga kufuneka ngingene entshumayelweni. Kodwa baba into lebe ngithi ngifuna ukuyisho in your presence ukuthi angimazi omunye uNkulunkulu. Nginzalo yamaluthela. Leli culo leli u215 ungumhlobo wami uJesu iculo lika gogo wami. Sesalithatha njengehubo lomndeni. Ngoba ezweni engizalelwa kulo izwe labathakathi, izwe lezimpi, laliyelithi maliduma izulu lifuna ukusiqeda. Simhlabelele u215 simphinde noma kayishumi, simqede simqale phansi. Bese sithandaza mayisiphelile into esingayisho sithandaza ubaba wethu osezulwini simphinde noma ingayishumi. Uma kulukhuni kakhulu
sikhule kumkhuleko welithaniya kuze kube namhlanje lapha kwami besikwisikhathi seCovid nginawo amavidiyo ngafundisa abantwana bami umndeni even ubaba Mtshweni saphila ngathi mase kulukhuni asiyazi into esizoyisho kuNkulunkulu sithatha ilithaniya sikhuleke lo mkhuleko loyo angikwazi okunye ngazi lokhu enangifaka khona lokho enangenza ngayikho lokho enangifundisa khona ngiyabonga baba uNkulunkulu engimshumayelayo nengikholwa uye angimtholanga ematendeni akufikanga tende ngakithi labantu ababeshumayela insindiso kuze kube namhlanje alikaze lifike ngoba ngakithi kusemakhaya ayikho imali abantu abamisa amatende Reverend Ngema bachecka ukuthi bazogaina kangakanani so mawuthatha itende yolmise ngudwini ulumisa at your lost not at your gain so akekho umuntu owake waphupha nomelele ebusuku ukuethi uNkulunkulu kuyakayoshumayela engudwini kodwa angamthume Soweto angamthuma uNkulunkulu eMidrand abantu uNkulunkulu angabathume emadolobheni amakhulu just that ngeke abathume ngakithi nzama ngoba ngakithi bazohamba kwigravel manje ngeke uNkulunkulu amthume umuntu lazohamba khona kugravel uNkulunkulu ke ecebile ngesihawu kuleyo mnyaka uma amaluthela eshintsha umfundisi eletha ubaba uBB Buthelezi ezweni lakithi wafika ephethe isihlonti somlilo wafika ubaba ephethe isihlonti somlilo wayeke agibele imoto kababa uMthembu ivan akhiphe imegaphone ngaphandle ahlabelele ngesikhathi ehlabelela imoto yehla iyemandeni abantu babewa emasimini bebanjwa amandla kaNkulunkulu ma ebuye khuphuke emishini abantu babemlandela bethi sifuna uNkulunkulu asazi senze njani sifuna ukuyinikela salidla ivangeli kwisivumo senkolo yobuKristu sadla lona ivangeli sithi ngiyakholwa kuNkulunkulu ise umnini mandla wonke umdali wezulu nomhlaba ngiyakholwa kuJesu Kristu indodana yakhe ozelwe yedwa inkosi yethu owathathathwa ngomoya ngcwele wazalwa uMaria intombi wahlushwa uPontius Pilato wafa wembelwa wehlala endaweni yabafileyo ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo wenyukela ezulwini uhlali ngakwesokunene sikaNkulunkulu ise lapho uyakubuya khona ezokwahlulela abasahambayo nabafileyo ngiyakholwa kumoya ngcwele ibandla lingcwele inhlangano yabangcwele ukuthathelelwa kwezono ukuvuka komzimba nokuphila okuphakade bashumayeza lona begqoke sona lezambatho bengikade ngiprepareile bengithi ngizosurprise umfundisi uNzama umngani wami bengilungisa izithombe zethu zakudala sisebasha singama volunteer ngithi zizodlala kuleyanto edlalayo basibone bengithatha izithombe zasetulwana singamantombazana ama volunteer amancanyana sahamba kanjalo nevangeli silithola kubo labo baba laba silithola kubo labo mama laba ikhona lokho engikwaziyo kuze kube manje isikhathi sami ke sentshumayelo siyancipha baba ngelinye ilanga mhlawumbe ubaba ngokusekhulile ngeke asakhumbula sasikwaMondi baba kwakumhlangano wabantu abasha it's early 80s kwakumhlangano wabantu abasha ngashumayela mina ebusuku ngolwesihlanu kwasuke kwandiza ijube endlini mandiza ijube endlini lezakithi ekhaya yangahlala kahle lento kwasekuthiwa mina nginecala funa ngichaza ukuthi abantu bebehayiziswa yini ebusuku
kwathiwa ngizoya e-office likamongameli ngiye ekseni ngo-8. Mongameli ngiyamsaba, bishop angimbuki nokungibuka. Sengiphelile ngiphashe ngipheli. Angazi ukuthi ngoyiphendula ngithini into yejuba elindize endlini ngishumayela. Uma ngimi emnyango ngilindele ukungena kwaqhamuka ubaba wayesawumfundisi ngaleso sikhathi. Yebo baba. Wafike wabuza ukuthi kwenze njani. Sasigroupana leya ivuthe emoyeni bengisupportile abafowethu beminami lapho ukuthi eyindoda uzothini mawungena la ngaphakathi. Baba ufike wabuza ukuthi nimeleni la kwenze njani. Baba ke wayinola kodwa sekwabuya kwa right. Baba wayinola kakhulu bazalwane. Ubaba wathi nimeleni la. Sasisimxoxela lento ukuthi manje ngalento yokuphithizela ebusuku kwahayiza abantu kuthiwa bangikhulumela abanye usisinoke sembafuneka awuphendula chaza ukuthi yini abantu ebibahayizisa. Ubaba wathi hamba la ikho into ozoyiphendula la bazophendulwa yimi labo bantu. Ngathi angilithethanga ke lelo cala. Lathwala ubaba sewakhohlwa ngoba iminyaka isihambile. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Ngicela ukufunda izwi likaNkulunkulu. Ivangeli salidla silisheba neingoma. Silisheba nazi ingoma lezi. Sithi ngosihlanganisa nawe Jesu wami omuhle. Ngodumisa wena Nkosi angithanda okunye. Izwe longizonda ngakho likuzondile nawe. Salisheba naloko kwaphuma le product oyibonayo. Incwadi yamaHebheru sahluko sokuqala. Kwakuwomunye unyaka uma umuntu esemdala ukhuluma imlando. Sasisesiqhomaneni. Taba zangakithi ke lezo ngoba yinamagama. Kwesakwabiyela kumhlangano wesekhethi wabasha. Inkonzo ngesonto iBible study ayikade iphethwe ubaba umfundisi uMasuku esaphethe enyezane ngaloyo mnyaka. Eyangesonto ubaba umfundisi uMasuku wasifundisa ngebandla laseKorinte uconference wonke esitshela ukuthi kwakwenzekani. Nayi into zezambatho nani wayisifundisa ngalokho. Ngoba sasifunda ngithi esontweni. Kodwa eyangesonto yayizovalwa iqhegu leli lingizalayo la kwaButhelezi. Ngicela nibambe lento mhlawumbe iyona engizoyishumayela bese ngiyayeka. Uma bengena fundisa unzama njoba bengena iprocession yabefundisi sasicula unumber 37 thina siyibandla singaphakathi. Kumnandi ukubona abantu benkosi behleli bethandana benanhliziyonye. Bangena sicula ivesi sisithandi elithi Elisha inquluma lakhiwe ibona. Bangena bawuthwela umphongolo kaSimakade indlu yagcwala intuthu. Indlu yagcwala intuthu kwanuka umusi kwezwakala uNkulunkulu akathwalwa abantu abangaqoki izambatho kuphela. uNkulunkulu wabantu bonke. uNkulunkulu uthwalwa abantu. uNkulunkulu wabantu. Bangena bemthwele uSimakade babungema benyuka naye. Ezinye zashishiliza zahlala phansi zasho ngezilimi zibambelele ezitulweni ikhonkobala sibamba iorder yesonto ngoba phela kuzokwenziwa into yasekhaya lana. Mawubaba eshumayela ethi ngathi ngasizwe isando sikhala entabeni eGolgotha ngathi ngiyalibona igazi lahlanga ihosha liqoqo nondindwa liqoqa idakwa. Ngabona amadoda baba akithi
amasidli eluthela ekhumula amabhantshi ezemboza ubuso. Lenkazimulo iyangena nasesontweni. Lenkazimulo eyabona uIsrael phezu kaMoses sayibona esiqhomaneni ezweni langakithi. Sabona amadoda ekhumula amabhantshi ezemboza ahambe sayizimuku ethandaza izimuku esivimbezela uThixo endlini anganandaba nasevatho engenandaba nambhedesho esivimbezele omdala kuneyikhathi. Mlando walamaxhegu angisalayo ngangihlala nobaba emishini ekhangelani. Ngalelo langa sakushiya ukudla kwangesonto singakudlile emhlanganweni ngoba into kaNkulunkulu yayisivimbezele ngamandla. Masifika emishini baba wathi ulambile. Ngapheka mina. Ngamphekela. Ngaphaka. Ngafike ngamnika eoffice. Wathi hawu Ntombi ngidle. Ngathi yebo baba. Wathi awu kulungileke. Kanti ngesikhathi ngiphaka inqondisele esiqhomaneni ngishiye iplate nebhawuli yokufaka isishebo ngakubeka phezu kwetafula ngaphaka amaqoqo amabili etrayini. Phela ikhona into yokuhlangana noNkulunkulu. Angase nje azwakale khona manje nje. Ngahle zwakale khona leyo nto emhlabeni yokuthi abantu bahlangane noNkulunkulu. Leyo nto ikhona ifika iqhumisa ingqondo yomuntu. Ngaphakela etrayini ngathi akahle. Wathi ngizoncenga ngoba ngilambile. Wathi uthi uyahlaba kanti sitsha setswayi ngisithulule sonke. Ngasishiya si-empty. Wathi uyahlaba thola ukuthi itswayi lodwa wayeka. Wathi hamba uyolala Ntombi. Ngahamba ngafika ngayivalela ekamerweni lami ngarola kwaze kwasa ekseni xa koNkulunkulu obemboza intaba esiqhomaneni. Ekseni babungema wathi ngizamela Ntombi ngilambile. Ngazama ngapheka ngamnikeza ngenza sure ukuthi ingqondo yami isober. Kanti wanyanisa nguqobanga. Ngipheke namakhasawo uyisigaxu njalo. Na wena uxakwa izindaba nje awukakaxakwa uNkulunkulu. Wena uxakwa abantu abakhuluma ngawe awukazi ufike entweni yokuxakwa uNkulunkulu. Wena uxakwa izinkinga nje kodwa awukazi uxakwa uNkulunkulu. Uzi ukuthi na uNkulunkulu enqakile nangegcwele indlu egcwele nakimi uNkulunkulu. Thula ke sengizoqeda siqhubeke nenkonzo. Wewayizethi uma uNkulunkulu ongizalayo nabantwana bakwethu namba bakhona abantwana bakwethu nanga umntwana omdala ngimlama uhleli lapha befike ekhaya behle ebhasini bebuya kulomhlangano umntwana ongizalayo indoda kwaZulu engakholwa wangena ehlathini wabaleka washiya umuzi wakhe kwaba izinsuku ezintathu engakwazi ukuhlala kwakhe waze wathi uma Bishop Thwala ngizomgada mayifika ngibuza ukuthi kanti senzeni kuye wathi mayifika embuza indaba sithi uyini usibalekela sona yini ngokuye emhlanganweni wathi mina ngikwazi ukuhlala nani nina mhlani buye emhlanganweni esiqhomaneni nani nezinkanyezi nonke emabunzini umuzi wonke wakhanya mina ngabaleka uNkulunkulu lona uNkulunkulu ilamahasiya uNkulunkulu lona uNkulunkulu ephuma phakathi kwembhedesho uNkulunkulu amadoda akithi esontweni elokhu ezula athi phakamiselani inhliziyo zenu enkosini suka thina siyiphakamise ngempela izulu bese liyazamukela yabaleka indoda yashiya umuzi wayo wathi ngeke ngihlale nani niyangisabisa lezi inkanyezi ezila kine emabunzini singixosha la ekhaya. Chapter 1 ngifundela amavesi amancane. Chapter 1 incwadi yamaHebheru. uNkulunkulu lona. uNkulunkulu.
uNkulunkulu hlala naphezu komuntu wesifazane. Ahlale uNkulunkulu hlala phezu kwabantu. Ngizosho njalo ngizosho njalo. uNkulunkulu uhlala phezu kwabantu. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangesindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla ukhuluma kuthina ngendodana ayimisileyo ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Yona ethi ingukubengezela kwenkazimulo yakhe, ifuze yena uqobo, iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu. Seyabankulu kunezingelosi, njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo. Nkosi ayibusise ukufundwa kwezwi layo kusukela manje kuze kube phakade. Amen. Sengikhulumile into yami, ngihloniphe ngigoqe kanje ngezwi. uNkulunkulu ngifunile baba, ngifuna isihloko ngathi lento ngizoyisho baba uyongithethisa. Kodwa bengifuna baba ukuthi angazi ukuthi igama elithi uNkulunkulu uyazama liyasebenza yini. Kodwa bengifuna ukuthi usezame kaningi ukuhlala kubantu. Sekuzame kaningi Bishop uNkulunkulu ukuhlala kubantu. Umthetho wakhe ufuna ukuhlala kubantu. uNkulunkulu ufuna ukuhlala kubantu. Bese kuthi into azoyenza emhlabeni ayenze ehleli kumuntu, ayenze nomuntu. Cela kuyiqoqa into yami ngoba ngifuna isishonelwe ilanga la. Wakuyiyona imizamo le yanto yokuthi asibenze ngomfanekiso wethu ukuze sokwazi ukuhlala nabo, ukuze sizoba kubo babekithi. Masibenza asibafanise nathi. Kade elokhu efuna ukuhlala nomuntu, ufuna ukuhlala nomuntu. uNkulunkulu ufuna ukuhlala nomuntu, and uNkulunkulu ufuna ukuhlala nomuntu, and lo muntu afuna ukuhlala naye kungaba uwe, ngoba yena nje ufuna ukuhlala nomuntu. Noma lo muntu mnyama noma mhlophe, noma ungesilisa noma ungesifazane, kodwa ufuna ukuhlala nomuntu. Bese into ayenzayo ayenze enomuntu. Akayithumi ingelosi phambi kukaJesu thuma uJohane ngoba ufuna ukuhlala nomuntu. Ubaba uyithathile lengxenye yentshumayelo, akathumi ingelosi ukubakhipha eGibhithe, uthuma umuntu ngoba ufuna ukuhlala nomuntu. Wayingathatha kuzi igidigidi zayingelosi, kodwa ufuna ukuhlala nomuntu, ebese sebenza naye, abese hamba naye umuntu. uJohane ke mayisembonile uNkulunkulu uthi ulizwi waba inyama. Ulizwi samona thina, uthi wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe injengenkazimulo yozelwe yedwa kuyise. Elokhu ebuyiqubu ezohlala ethi ake ngizame ukuhlala nabantu. Makwedlula enye generation isimphoxile athi ngizobuye ngizame nakulapha ngoba ngifuna ukuhlala nomuntu. Ngifuna ukuhlala nomuntu. Lithi lelizwi uNkulunkulu esekhulumile endulo ngamathuba amaningi ngesikhathi eziningi. Ekugcineni kwale mihla sengiyavala ukhulume kithi
awubheke nje awuzwanga kanti njoba selana nje ukuthi uNkulunkulu wenzeni awuzwanga awulethwanga ukuthanda kwakho la isifundiso samaluthela sithi uyena olibuthayo uyena olibizayo uyena olikhanyisayo uyena olingcwelisayo uNkulunkulu lokho enza imizamo yokuhlala nomuntu egcineni kwalemihla ukhulume kithi sengizothandaza egcineni kwalemihla wenzeni uNkulunkulu ekhuluma ngubani ngendodana yakhe ethi ubani lona ethi yona iwukubengezela kwenkazimulo yakhe ifuze yena uqobo yona iwukubengezela ohlangane nayo uhlangane nokubengezela kwenkazimulo kaNkulunkulu 2 minutes ngicela ukuthandaza ngoba yona iwukubengezela kwenkazimulo yakhe ifuze yena uqobo ohlangane nayo uhlangane noNkulunkulu my address abantu itho ngibonileyo mina umbonile ubaba ngoba umthetho wami ngikubaba mina nobaba ukimi ubaba kenzi lutho ngaphandle kwami njoba nendodana ingenze lutho ngokwayo ikubengezela kwenkazimulo yakhe ufuze yena uqobo ambonileyo umbonile uNkulunkulu umuntu ombonileyo uJesu umbonile uNkulunkulu ngoba yona ifuze yena uqobo sambe siya ebantwini ngoba uNkulunkulu ufuna umuntu kanti uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngomuntu ukuyolanda umuntu utholakala ngena option uNkulunkulu stuck nomuntu akakwazi ukuya phambili ngaphandle komuntu akakwazi ukuyemuva ma embona uDavide elokho emnaka umuntu uzaphendukela kuye athi awungitshele kanti yini umuntu ukuba wena uNkulunkulu umnake kangaka awubheke indlela wamenza ngayo uyayibona yini ukuthi wacisha wenza iphutha umuntu wacisha walingana nawe uNkulunkulu umuntu cishe alingane nawe weNkulunkulu nicisha nilingane nomuntu funa umuntu samfuna nango 2022 abanye phakathi kwethu befundisi baye bufundisini ngoba kwabizwe altar call yabantu abafuna ukosebenzela uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufuna umuntu kodwa ke manje sebeya ngezizathu eziningi bafuna uduma bafuna ukubabakhulu bafuna imali bafuna ukukhonzwa banezizathu eziningi ezenza ukuthi babe la esikhona kodwa uNkulunkulu cela simenge inyawo manje uthi uJesu mfokanzama kuba apostoli madoda ngiyahamba manje yonke lento ngishiya kini ngegama lami nokhipha amadimoni alivele liphumele
Funeka umuntu ohleliwe uNkulunkulu. Umuntu nje oNkulunkulu phezulu kwakhe uyakwazi ukukhipha idemoni. Bese ethu Jesu. Amandla engiwadlulisela kini. Ngidlulisa a double portion. Oh God. Nina ke bafana niyokwenza izinto ezinkulu. Ukunalezi izinto ezenziwe yimi. Lalelani bazalwane. Umhlaba ulindele ukubona uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu ufuneka abe kumuntu. Lo mhlaba ulindela isolution from kumuntu ohlaliwe uNkulunkulu. Uthi uJesu yebo ngizenzile izinto kodwa nina nokwenza into ezinkulu. Uthi nina maningaba nokholwa kube ngangenhlamvu yesinaphu. Niyokhulumisa intaba. Nina nithi intaba nqukuleka usuku uhambe uyophonse kolwandle kuyoba njalo. Umhlaba ulindele Apostle uNqwili ukubona uNkulunkulu ehlezi phezulu komuntu baba uNdobe. Umhlaba uzokhululwa uNkulunkulu ephezulu komuntu. uNkulunkulu ehlezi phezulu komuntu. Dinga uNkulunkulu awudingi ukuhlakanipha okuningi. Awudingi. It is good to be educated, but leyo nto ngeke ikusise ukukhulula abantu ababhubhayo. Uzosizwa ukuthi uhlangane noThixo ahlale phezulu kwakho. uNkulunkulu dinga uNkulunkulu ahlale phezulu kwakho bese ukhulumisa izimo ezistubborn, uzikhulumise egameni lika Jesu bese ziyabhawa lezo zimo ngoba linamandla. Ohlabelelayo uthi lavela ezulwini limnandi kithi sonke. Igama elithi Jesu lingaphezulu kwamagama onke ukubengezela kwenkazimulo kaYise. Igama lakhe selaba likhulu ukunalezi ngelosi ngoba yena ufuzwise uqobo lwakhe. Ozothandaza gcino. Ungophakeme, ungophilayo, uNkulunkulu igama lakho. UJehova miyo kusekube phakathe. Uyinkosi enkulu engaphezulu kwawonkulunkulu bonke. Bayethe ngonyama yomndeni kaJuda, bayethe sibulo labakholwayo, bayethe nqalabutho kwabaleleyo. Ithi laba inomosinimeke inikaphandose inimatozi inimahaya inemetozoma impompozemeta inimeteliatala italabasila ilimeteliasa atalabatia ipapasiehela atilimatala ataliatapasi ipoposetaya. Itilaba baba sesikhona sizozida papasili sizoliele meta sizoliela mahula sizoliatala maya sizoliatala basa sizomandalia basaya sesikhona.
Athi baba. Latumi Zulu, Latumi Zulu, Latumi Zulu, Latumi Zulu. Kasimulo yakho baba, kasimulo yakho Mangwele, kasimulo yakho Thixo, kasimulo yakho Mama Musa, ipapasama, ipapasata, ilaposataya, ipapaposa, apatalia sila, apaposataya, ilima. Yes, Lord. Thank you. Oh, hey. Cela uyikhongozela lento uNkulunkulu oyehlisayo emini. Sicela ukuyikhongozela, sicela ukuyikhongozela, sicela ukuyibamba ukuze uyohamba nathi eminye iminyaka. It's a new day, a wonderful day. This day is a blessings from above. It's a new day, a wonderful day. This day, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh Jesus. Shayela uNkulunkulu wasezulwini. Oh my God. Awuyishaye kakhulu phe kwekhanda lakho. Jesus. Hallelujah. Awuyishaye kakhulu phe kwekhanda. Jesus. Bayathe. Hallelujah. Ungqushe. Jesus. Bayathe. Hallelujah. Alpha. Bayathe. Hallelujah. Omega. Thank you,
His days from and God blessings above. are from above. Ashayela uJesu izandla sihlale phansi. Singahlala phansi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngezwi lakhe. It was so powerful. Ake siphinde bazalwane sishayele uBishop. Amen. Kulesi sikhathi bazalwane sizoya enkonzweni yesidlo, ngiyacela ukuthi abefundisi abazozihola ngaleyo nkonzo bazilungise sisheshe. Bengifisa abazalwane nginikeza umsebenzi ongelula la olokhu uqale 6 months back ukuthi ngibe uchaplain wayo yonke lento eyenzeka la. Ningamangali nithi lona akasakwazi nje ukuhlabelela. Usebanda mo kade sithandazela ukuthi konke lokho kwenzekayo kwenzeke. Number 1, kukhona isikhiye esilapha yase Mercedes. Uma ungasiboni isikhiye sakho uye lapha yakulela tafule lapha, mawuphuma eminyango uzofike usithole isikhiye semoto iMercedes. Njengoba ngishilo ke bazalwane, sisebenzela ekuthenini ngenxa ukuthi kukhona abantu abadala esinabo lapha, sisebenzela ukuthi at least ngo2 sibe siqedile. Besicela kanjalo. Number 3 kuthiwa angi acknowledge indlunkulu yakithi kwaZulu ekhona la, njengoba sazi ukuthi uBishop lo ocotshwayo namhlanje uzalwa endlunkulu kaZulu. Asi acknowledge ukukhona babo abasuka endlunkulu. Nina bakaMsimude wavela ngesiluba phakathi kwalamangisi namaqadasi, siyathoba. Okugcina bese ngidedela abefundisi, si appreciate ukuba khona kwabefundisi bonke abakhona la abashiye imisebenzi yabo. Siyazi ukuthi njengoba ku Saturday iziningi izinto ezikhona kuyasetshenzwa kwenziwa into eziningi. Siya thoba kakhulu zincekwe kaNkulunkulu ngokucela ke kukamfundisi uNzama ongiphethe, wathi angicele ukuthi zonke izinceku nje zikaNkulunkulu ezikhona la ke zime nje ngeenyawo